Abuye bakhona emakhaya ngibingelela kubela komthazameni petitif Mpumalanga. Ngiphethe-ke iwashi namhlanje ezinamandla ezinisiza kakhulu ekwenzeni izinto zene ezinhle, like ngiyothola umsebenzi, uvuleke amaphupho, banithande nibe negazi kulaba khona emakhaya. La uLok Smith lo owenhlanhla kakhulu awuthola ngibule khona ekhaya nawo u200 ngibule khona ekhaya uyafruit egeza phalaza faka imali phansi ngo2 rand. La bisuba nozinhlanhla ngibule khona ekhaya hlanganisiwe lapha naye uyenza ukuthi impilo yakho ngibule khona iwele ifike kwezinye izindawo. Bisuba novula indlela ngibule khona ekhaya, nguye lo uyamthola ngibule khona ekhaya nawo khona ekhaya. Phinde futhi kube no Blue Key, uye lo Blue Key naye uvula izinto ezikhiwe ezivaliwe ngibule khona ekhaya. Bisuba nani nesigezo nasi mawaboshwa lole isisu, amashanyana nje lacacele kahle lo kubanjwe namashwa namabhathi lena nisebenza iyasiza kakhulu ngibule khona ekhaya. Ikhande kwa lapha ekhaya bisuba ndlozela elimhlophe ngilo mashwa zakho limnyama alifuni ukwenza izinto zakho, liyakuvalela lenza namathunzi if umuntu ekhanda bena washona, manje ke endabeni kunenkinga ekushona njalo hlezi nje ninamashwa ninemfelo kuyalunga la. Bese kuthi la ngibule khona ekhaya bese kuba nani nogowani wesicitho, imoya emibi, imoya yamashwa, imoya yamabhadi ngibule khona ekhaya iyasuka kuwe ngibule khona ekhaya. Ngiyafika ke mina eMpumalanga epetitive nje uDisemba ngibule khona ekhaya. Bengisekhaya ukuthi ngoDisemba lo ngizobe ngikhona siza abantu bakhulekisa bathandazela bavele inhlanhla kuvuleke into zabo ngimaneze insebenzo ukuthi sikwazi ukuthi kuveleke imizi yabo nabo bavikeleke ugeze ngibule khona ekhaya nje ube inhlanhla ube negazi ethandwa ngabantu uphumele impilo ngoba abathakathi hlezi bakhona imoya emibi hlezi ikhona ngibule khona ekhaya. Kosibusise umthazamini epetitive Mpumalanga. God bless you. Nazi insebenzo neyimpumelelo yakho khona ngithinte ngiyabonga.